abantu abadala bakho badinwe ngale ndlela yokuthi bafuna ukuthatha. Nginika yo uyabona ushaya khona angiyamnika uza nazo makhosi ayivele ikhiphe intaba sobona basenza njani makhosi manje-ke mfana wami phambo kuba sambe uhambo ngoba kunohambo kumele siluhambe sobabili asihambe makhosi ukuthi ngiqale ngikubhalazise kumele ngiyokuhlambulula makhosi amathunzi makhosi ngoba sothi siyakubhalazisa libe sekhona ithunzi lemnyama ngaba ngiyangizwa noma makhosi angizwakali makhosi Hlwana wena uhlulile kwakha lo muzi uhlulile ngizamkhanda umuzi la kunqakanqakile imithetho yami njengamanje soba mina ngazi ngibeke isandla umuntu angazi ngibeke isandla ngiyaxolisa lento lapho ibani isandla ibani into yakhe isandla Themba uyathanda ukukhuluma ngomuntu ongekho sikhuluma ngathi sobabili lento wena umfazi womuntu baba mntanami angeke into engizokwenza yona mina kodwa uthi ukwenza ngaleli kuthemba nokuthula nina abantu besifazane anilunganga kabi anilunganga kodwa mina ngilungile nje mina nokuthula nithe sivala amehlo sikhuleke umthandazo yaNkulunkulu lokudla kwakho uniphakele kona uba nje yafa namhlanje ndazi ba nithile uNkulunkulu anikwethembi nokuthula entweni wandenzela zona ngakukhuza ngathi ihlwana into ukuthi ngcakanqaka no mana shish tsokeni lapho tsokeni Bantu, alright. So good yo. I stop it. Alingane nanyeke kawo. Haw. Sikanje. wena hey Wazi. Hey. Tshela ushawe ngenye into. Akhusheni. Hey. nokuthula hey angayenza lento okwandlisa la mntu ngiyamesaba ukudla kanjani ukudla lo muntu lona ukudla kanjani ukudla lo muntu lona yazi benibethekile emthizozo benilambile emthizozo ngikhona bese nukile mngani wami yo ulala ngiliphi side Ungathi noma kanjani ngoba nje nginothula kayi one osibili impela ngimthole epasini mina ngihlaza ngihlonipha hayi phela nami angidlali mina abantu hayi ngiyangifuna kudwa mina baphumile babheka ngaphezulu bahamba nento usizawuthola isiduphu ngasendoda yakho lesisho sisho ngumqondo ongasebenzi ukuthi singadakwa kunokuthula bona hayi okay ngiyakuzwa bahambile baphuma xolisa kumise ngesifebe hayi xolisa hayi bo wona la ndendoda yakho bahambile bebekhuluma ngawe lapho uma ishapi njengamanje akho umuntu ophuma la njengamanje akuphuma umuntu la njengamanje akho umuntu ophuma njengamanje la ndini njengamanje hlala phansi mamela nokuthula nokuthula phansi nokuthula hlala phansi nawe nokuthula singachaza ufunani kwami singachaza nokuthula